Yes.
anipulate irandi lethu phansi. Phansi ngamabhenki anipulate irandi lethu phansi. Sithi siyabadimanda manje ukuthi sifuna isinkwa sethu sibe u-8 rand. Hayi lento yokuthi isinkwa sisithenga ngo-20 rand. Sithi sikhathele uRamaphosa sikhathele. Sikhathele uRamaphosa sikhathele. Sithi siyayibala i-G20 siyayibala. Sithi sifuni i-G20 asifuni. Karamane South Africa karamane. Sithi uhlangano Zulu bahlangana abantu abamnyama naseGoli asifuni i-G20 iqale ngokuthula. Ngoba bazokazelana izwe lethu. Sithi abantu abazonele njengoba silwa la South Africa. $1, $7. Ngene la silwela nina sithi sifuna idola libuyele back to 7 rand. Isinkwa cabanga yabona isinkwa leso sithenga ngo-20 rand. Bangase ngikutshela ngabe sithenga ngo-8 rand. Upetrol lo ogibela ngawo ufakayo kufuze ngabe ilitha ila ko-7 to 8 rand litha. So ukusuka lana njengoba ugibela itaxi usuke la e-South Beach kuzabe khokha 4 to 6 rand kuphela. Ukusuka eVerelem uza la
Bazodedela amanzi kuleya truck le. Bazowadedela. No Mustafa. Oh big man. Now it's no ngafa. Noma singafa. Iye sizele. Kana namaphoyisa Andrews. Hey bola abantu abanandaba lapha. Laba Mina bangakudubula lamanzi. Hayi. Senzela manje. Hello.
Sengivulile guys, sorry nangazi ucuphi zehandani. But yeah, no, it's bad. Nali office olekuyona ngithi mina ngipolitiki ngifaka ipolitiki emamashini honest. Akufanele Leader. Nangu ngibala ipolitiki ngoba sikhuluma ngesona phela. Iyazikhetha abantu bazovota masibekho. Hayi ukuthi kuzokuthatha iqembu ngosize iqembu ukuthi ikankaze. Ngiyasebenzisa ngama-stand Ngithi yabona yona vele leyo. Abantu yobabeka lapha bayajika abantu nayi indawo Oh, pila malini? Hayi, Oh, pila malini? yebo into thele ngepaper spray. Right. Ngifuna ukumbona ukwenzalani. Pepper spray kahle umuntu umhlakaniphisi. Angithi begijime emaphoyiseni bayokwenzana emaphoyiseni ngoba phela bakhona abaholi bemashi. Ngcono sikhuluma ngawe la ukuthi uthele ngepaper spray ngabe sibuya sonke sizobuka. Singaso phela isikhathi sokudlala thina. Pepper spray. Sihamba Abantu abaholayo ucabanga ukuthi awuzoyishayisa egodweni. My river. What? Oh. Lama mashi onke azofeyila abafetha feliswe. Uzoyaphi? Azofeyila onke azofeyila meaningless. Ngathi ngalunga yes. I-MK iyawa hijack amamaki. Angithi ubuka idlulisa abantu la. Mina ngibatshelile kuseni. Lento abayenzayo. Right. Mina ngibona right. Kanti kube right bawungekho. Hayi bazalwane. Hayi ngiyayicisha kancane ngoba uwa. Uyivulile kodwa.